Sanibonani ekhaya lamaphupho. Namuhla sokhuluma ngamaphupho ngokuhamba, amaphupho ngokuhamba, amaphupho ngokuhamba, asho kuthini amaphupho ngokuhamba? Lokhu kuhlanganisa amabhanoyi, amabhayisekili, izikebhe, amabhasi, izimoto, ukugibela amahhashi, amamephu, imikhumbi, amatekisi, izitimela nokuhamba ngezinyawo. Amaphupho ngesitimela. Uma uphupha ukuthi unohambo ngesitimela, uzohlangana nomuntu okade wagcina ukumbona.